Ufikelwe umunyu uPapa uLeo we-14 ngesikhathi efakwa umgexo owakhiwe ngoboya bemvu obizwa ngokuthi i-pallium, nofakazela ukuthi ungumelusi womhlambi wamakholwa, kanye nendandatho i-Fisherman's Ring efakazela ukuthi uzothembeka emsebenzini wokuhola ibandla lamaRoma akhatholika. Kuyo le nkonzo yokubeka kwakhe ngokusemthethweni, uPapa uLeo unxuse amakholwa ukuba aziqhelelanise nezenzo zokubukela abanye phansi. Nakulesikhathi esiphila kuso sisabona ukungezwani okukhulu, inzondo, udlame, kanye nokubandlululwa kwabantu abadla imbuya ngothi. Njengamakholwa kumele siziqhelelanise nalokhu. Emva kwale nkonzo, uPapa uLeo ube nethuba lokubona umfowabo omdala uLouis kanye nezinye izihambeli zale nkonzo yemisa yokubekwa kwakhe ngokusemthethweni. UPapa uLeo we-14 waqokwa ezinsukwini eziyi-10 ezedlule, kanti-ke unguPapa wamakhulu 267.